ngithi angiphawule nami njengesakhamuzi ngibeke nami u2 cent wami kulolu daba osoluletha iyanhlukwana emva kwempumelelo enkulu yamamashi enzekile la eSouth Africa. Angaphezulu kwa-120 amamashi enzeke kuma province wonke. Eastern Cape yahamba phambili ngokwezibalo. Siyabonga Eastern Cape. Emva kwaloko ke kube sekubani ukukhuluma okukhulu okudlula impumelelo yamamashi esibenayo. Ile eyenzekile before amamashi ngama awokugcina ukuthi kushaye usuku la ngomhla ka-30. Ebe ukuba abanye babaholi abaphambili kule movement eyenzekalayo okundoda umlisa wakandabandaba Phakela Umthakathi kanye noNgizwe Umchunu nabanye ke abehambisana nabo ukuthi bahlangane no president ngezikhathi zokugcina. Aqondakali ke okwaxoxwa laphana awaveli amaminithi ngaphandle ukuthi uPhakela Umthakathi wabuya waba nesithangami sezindaba wachaza incazelo yakhe ke ayigcitsanga. Mhlawumbe ke kodwa sibuyele emuva kancane sibuke ezinye zezinto. Before ukuthi kube nalomhlangano obe no president yenze enye into enzima kakhulu futhi eyihlazo ibize isilo sakaZulu uMisizulu yambiza njengomfana nangomfowazana ukuthi akasheshe eze laphana azohlala nayo eMahlambandlovu emzini wayi president futhi mayibamba umhlangano naye ibikhombisa nokukhulu ungahloniphi president uCyril isilo nanjengomuntu ohola isizwe esikhulu eSouth Africa. Inhloso yakhe ke bewukuthi ashintshe isilo sifunza amagama ukuthi siziqhelananise nezinto ezenzekayo. Ngenxa yokuthi isilo ke sikhona into esiyimukelayo kuhulumeni ekugcineni okuyimali yethu thina abantu bakhokhi bentela akuyona imali kaCyril leya. Siyibona ke singaphansi kukaCyril ukuthi fanele asibize noma kanjani. Futhi naye azizazi isilo sethu ukuthi ngempela sinamandla angakanani. Mhlawumbe ke leli langa soyixoxa lento ukuthi uma ngabe sizolahlekelwa inhlonipho njengaleya kuyofanele uZulu uhlangane namanye amakhosi ayuzulu kuphela amakumkani kanye namahoshi nawe wonke ubuholi bendabuko buhlangane buyithole ixazululo zokuthi amakhosi awo azophila kanjani ngaphandle kokumukela something uhulumeni esinawo ngoba iloku njalo ahlale ebavezela kona. Asidlule lapho. Kulo wamhlangano isilo sabuka sesiwumuntu oseshaya ungqimpothe. Siyazi ukuthi isilo sike sakuveza kakhulu ukuthi naso siyahambisana nenkulumo ekhona ukuthi abantu angebona la abahambe. Emva kwaloko ke sike saveza izinto eziningi nazo ezitwistayo nezingaqondakali. Sesiveza ukuthi sona sinabantu baso abakuZimbabwe sabala kuMalawi isizwe sabo ababuye and very siletha ukudidekala njengamanje isilo. Kodwa uyabona ukuthi leyanto isuka lapha ekubizweni kwaso lapha eMahlambandlovu. Asikwazi kokwenzekile emva kwalo amhlangano. Kodwa insolo zami ezithi sibe sesithatha ucingo safonela labaholi ababili ukuthi ke abahambe bahlangane nepresident. Ithi iissue isihamba kanje into. Abakusho ke la emhlanganweni abanawo. Kule sithangami sezindaba akuveli lokho. Nami into engicabangayo leyo. Into eyenzekile mabefika laphana nabo bafike batshelwe banqunyela ugwayi kaDiki. Siyakhumbula ukuthi bebeyiphika nanosuku la ngomhla ka30 ukuthi bethe hayi akulona olaba bengasekho umuntu einsukwini zokugcina obese uclaim umhla ka30 ngenxa ukuthi bese kunokusabela ukuthi
ngoba abantu awubazi bazoyiphatha kanjani awufuni na ukuzifaka enkingeni ngoba beseshilo upresident ukuthi uma kwenzeka noma yini uzoqala aqoqe abaholi bamamashi lawa khona iloko okwenzekile abaholi laba bobabili amandla abo bayawathatha bawabeke kwenye level abanye abantu fanele bazazi ukuthi banamandla angakanani ahamba agcinephi amandla banawo basebenzile kakhulu ngaba sikho la ngaphandle kokungenelela kwabo sikuyakhumbula ukuthi imashi isinesikhathi ikhona ememeza untombazana umakoti wakaZuma uMangobese elokeshilo singamnaki siSouth Africa simbukela kude namhlanje siyasupporta samaxoxo kufanele sikuvese lokho iningi lethu babekhona babahamba naye ingcusana ukungenelela kwabafowethu laba ushintsha isimo uyababonaka abantu abagqugquzeli no organizer abahle bangenile endaweni eziningi sikakhulukazi eMaustela baphuma nazo insizwa zagcwala umgwaqo yonke indawo la bekhona la nyuka izinga lokukhuluma ngezwe lilodwa kodwa iqiniso ke lithi umsebenzi wabo namandla abo umuwabuka ahamba agcine lapho angeke azafike etafuleni lezingxoxo kunesikhathi ke la kufika khona itafula lezingxoxo uyabona ke uMangobese hayi mhlambe maningakaze nimuzwe South Africa ke eseyichaza lento ikuvule enye ingqondo kakhulu mhlawumbe umuntu kuzofanele aphinde ayichaze ezinye zezinto ayishoyo sibuke nememorandum lapho ukuthi baquketheni labade besubmit thina mhlambe siyikha phezulu uyikha phansi yena uyabona ukuthi uyena umuntu nethimba lakhe lele analo iningi lalo elisegoli obengabalula futhi ukuthi labaholi bobabili uma ukuthi abakwazi ukuthola yena bathole bona bahambisane nabo kodwa ke siyabona inhloso bekungevele ukuthi bahambe nabanye abantu bekuyibona bobabili ukuyiphutha ke lelo yiphuthe elikhulu kakhulu lelo kodwa akufanele sibambelele kulona siyakha la asibhidlizi abafowethu ngiyacabanga ukuthi inhlokomo ekhona bayalibona iphutha ke njengamanje ngalesa sikhathi bebengaliboni kodwa bayalibona kwesinye isikhathi esilandelayo isayinde lendlela asikakawini lutho isayidlanzana lalabantu abahambile kusa uncane iwin esanayo yindi indlela sinohulumeni okwesinye isimo ohlukene kakhulu nathi baningi ama issues naye yokuqala ayingasihlukanisike le asamsana ukuya phambili hayi abafowethu laba siyabacela ukuthi baqhubeke bamphushe phambili uMangobese uma kuyohlala etafuleni uzobenzela imanga bangaba khona nabo babe ingxenye yezingxoxo kodwa kuyokufanele bafunde ukuthi mhlambe noma ukhona engxoxweni kodwa uyaba umuntu oye-observer ulinde labo abaziyo ukuthi i-issue ngempela iya kuyiphi direction bese ke sinxenxa kakhulu ukuthi kuyofanele bangahlangani kuphela esitaladini bemasha kuyofanele baphinde bahlangane izikhathi eziningi ukuze umqondo wabo ube munye ungahlukani kakhulu ngoba i-issue iyodwa ukuhamba kwabantu awungebona bala eSouth Africa kodwa sikhuluma ngeindlela eziningi iyakuveza ukuthi kuhamba kuhambe kungabi khona ukuhlangana okwanele ngithi-ke mina mzwa kwethu asidlule kule ndaba manje sesikhulume kakhulu isibeke ezingeni lokungathi azizwani okuyinhloso yokuthi babizwe siyazi inhloso kahulumeni iyodwa nje kuphela ukuthi asiqhelelanise